Abanye bathi sicela udakile, abanye bathi siceli cindezelwe ngamatshe, abanye bathi sanqotshwa ngamabhokisi. Manje amakhosi onke akwaZulu angivumi ngoba mina ngafakwa ebhokisini. Bhokisi into kahle kakhulu, kuyakhazimula, bayabapende kahle abelungu, bakuhloniphe, bese sibafaka-ke khona abantu, bese sibhala ngaphezulu ukuthi babusisiwe abafele enkosini. Kanti umuntu kayanga uNkulunkulu, woniwe ibhokisi, ibhokisi liye lamvimbela. Ubaba uthi kimi, "Uyabona mntanami, ubongi ngwaba lapho, bhala lapho ukuthi lapha iyawulala khona mzukwana baya." Ngabe ngiyabhala-ke ngamatshe ngapela. Uthi, "Uyabona, ungangcwabi ngebhokisi, uyawami ungilande noma ngifelaphi, ungilande ungilethe lapha, kodwa inhliziyo yami uyikhiphe uyishiye kuleyo ndawo, ngoba bengithanda bonke abantu lapho engisale kubo, eyabo leyo nhliziyo." Lo mzimba wami kodwa uzowubeka lapho. Uma sengilele ethuneni, ngiyawumila, ngiyawuba ney'mpande, ngiyawumila njengomuthi. Ungawufaki usemende phansi, ungaconki, ungazi ungikonkele, ungibeke ngenhlabathini, ngoba uma lezi mpande seziphuma ngeke zingene kusemende. Ngiyawumila kube umuthi omkhulu, kodwa awuyikubona wena, kodwa ngiyawumboza wonke umuzi wasephakama. Kodwa ungalimi ukhonke nasemaceleni, ungakhonki nangaphezulu, ungakhonki, ukuze izimpande zami zehle ziyofuna amanzi phansi, nomuthi usuke ngaphezulu ugcwale wonke umhlaba." Angikwazi lokho ukuthi kuthini, namanje angikwazi, kodwa ngasakwenza ngebhokisi esasimfake kulo tafulapha, bendala isithumba phansi, sambeka khona, nangaphezulu asifakanga isemende, inhlabathi njengoba injalo. Asazi-ke ukwenza kukaNkulunkulu, ngoba nonke nina basekuphakameni uNkulunkulu uyanibuyisela kulokuhamba, ningangcwatshwa ngamabhokisi. Angazi ngoba fele emathemeni kusenze njalo, ningafakwa ngokhonkolo, kungabikho okukhonkwayo emathemeni, ngoba ufuna ukwenza lokho uSembatha Square. Siyahluleke kuloko esingenamandla okukwenza, kodwa kwesinamandla okukwenza sikwenza. Ningahlanganyeli nabantu, nabafowenu nodadewenu abangekho kule nkonzo. Kukhona amaNdiya akholelwa khona inkonzo, nabo bafuna ukuhamba ngale ndlela kaShembe, bangangcwatshwa ngamabhokisi. Washo ukuthi iNdiya le angcwatshwa ngebhokisi, cha, ngoba bayabuya abantu bamabhokisi zonke iy'nsuku bazokhuluma ukuthi ibhokisi lingumvelo. Ebhekimesiya kufike uSuthela uzobika inkosi yakwaZulu Ngonyama uNyangazini, sebonakale abantu abaningi. Ukuthi ibhokisi limvimbela angangeni koyise. Amngcwaba ngebhokisi. Uyise kangcwatshwanga ngebhokisi. Manje bayinqaba bathi hhayi. Sangena kanjani phakathi kokuthela amabhokisi? Manje kwenziwa ngentuthuko, kwenziwa ngokufundiswa, kwenziwa ngesihlungu, kwenziwa ngento entsha. Kanti iShembe kade afika, wayikhuluma kakhulu indaba yokukhuluma. Wathi ngilethe izulu elisha, ngilethe izulu elisha. Abantu abangangcwatshwa ngamabhokisi, abantu abangangcwatshwa emini, abangcwatshwa ekuseni noma abangcwatshwa ntambama. Fake ejele manje. Abanye bathi sicela udakile.